Cha ngisijajile emhlabeni angifuni ungazi. Hayi ngisijajile shame. Tata Jude. Hayi ngisijajile. Yo. Manje kuthini kuwe? Uma uzazi ukuthi nobaba bengane ababili abathathu. Awuyisolo nakancane. Awunakho nje uyisolo. Ayisekho le nto. Noma uyibona ikhona wena. Hayi bo malume kuyaphileka. Kuyaphileka nopholo lubeyingane lapho. Nezikhaftini zeyingane. Asho masalele. Athi imali impande yesona. Chazi siphi leso sona. Ubani yekhona otshala impande? Yasazompande kasenza ngakhona kafana. Ngoba usuqalile ukuthi ubhora kanjani. Ingabe kumele exchangeane ngamakhwayazi nabantu besifazane. Amakhwayazi athathwe yithi abantu besilisa. Mina ngihambe ngiyothatha ngiyolusa iy'nkomo niyozivela futhi ngiyogawula emashlathini. Ya, inqolo le abantu besifazane. Uphuphe yonke into. Yabona nje uma ukhona umuntu wesifazane obhanqa abafana. Amakuku alelizwe ayolala emathuneni. Makungaveza imbele igodi lakhe nje. Umuntu wesifazane obhanqa abafana kulo nyaka. Hayi, phuzi ngempela abafana ngithi. Hayi, phuzi ngempela majidi. Bexoxa abantu ngephusi. Ngakungikhuba uvele ubuye izandla zakho wena. Iyo enjob. Unyaka isikhathi sokusendelana amanuthi abantu besifazane. Kasheni bakwethu, mina kancane usicela ukudla. Asikwazi ukuthi singafida into esingayiboni thina umzimba unjani. Athi ufida umuntu nomzimba onamashalofu uthatha ukudla kuvalele khona kasuthi. Agcine engabulobhunjisile. Ayimele enzenjani. Sholo lento le. Abanye bengaqinile, okay. Engabulobhunjisile, abanye bengaqinile. Ngiyabona nje wonke umuntu uze umfide ukudla kwakho kugcwala umzimba wakho kodwa ungawuboni umphumela. Ngiyiphatheni kahle bafowethu, sendelana amajita amanuthi this year. Hayi bese nisendela bonke abafana, soshereselana ngazo iy'thombe zenu thina. Mina ngicela ukushutha nami ungesabi. Ngoba angifuni ukuthi usale ucabanga into engasiyo. Noma sengisukile yabo kuyacala ukuthi sengisukile. Noma sengidlule kuyacala ukuthi sengidlule. Angifuni ucabanga into engasiyo noma ngicabanga into engasiyo. Usale ungibuka-ke ungijaja-ke ungahlulela-ke. Kodwa nje ocela ukushutha nami uzoba nesithombe sami wazi ukuthi uzomhlaziya ungibone ngendlela e-right. Nange-wrong, ungihlukanise phakathi. Kunokuthi ungiqambele amanga, hhayi kahleni bakwethu. Kulo nyaka beyithi ngeke ngikhulume, kodwa manje ngiyabona ukuthi ngiqambelana amanga abanye futhi benza izinto ey'rong emphakathini, ikakhulukazi olundishe uyabona, ukuze kufakeke amagama ethu thina abantu abathandwa abantu so that sizokhona ukuthi sibonakale mahhala. Mina siyangihlupha bakwethu leyo ukuthi ngizongibuka mahhala ngehla ngenyuka la engathi nami angazi ngenzani, kanti ngiyazi ukuthi ngenzani mina ngiyazi ukuthi ngenzani. Wena ongibone ngazi ukuthi angazi ukuthi ngenzani. Angithi iyo lento engisho ukuthi okucela ukushutha ongenani ukuze uzosala ubone ukuthi uyabona ukuthi ngiyazi ukuthi ngenzani. Into enjalo. So manje ngigcine ngisithathe isinqumo sokuthi ngibuye kancane bafethu ngikhulume just for fun ngibone ukuthi ngikhona ngiyaphila futhi ngi-right. Angidinge kuchaza lutho. Angikhulumi lutho ngey'nto zabantu. Bakhiphile abaculi bafowethu basaphotheni nibalalele angijaje muntu. Futhi ngeke ngize ngisho lutho ngumuntu. Yabo. Ngivalele umlomo wami manje ngoba ngibonile ukuthi bangivimba kangaka ukuthi ngingakhiphi nje ngoba bayesaba nabo ukuthi bazazi ukuthi bayabhemba banengoma encane. But at the end of the day bafowethu kuyeza umsebenzi. This year ngicabanga ukuthi i-date othandayo noma abathandayo bengangiphi i-date ukuthi ngayiletha nomnini ukusuka manje ikakhulukazi kule nyanga nje. Ngoba ngicabanga ukuthi nginikeze single track njengamanje then bese kulandele i-album-ke part nonyaka. So bese sivala ngayo unyaka ngoba ngicela into ye-lifetime vele ney'ngoma zami ey'ndala yikhona online vele uyezwa namanje singathi ngikhiphe izolo. So qhubekani bafethu ningilalele ningithande ningifollow ningisubscribe-ele ningilike-ele. Ngisengowenu mina iTornado le umthobisi wey'nhliziyo isivunguvungu sesizwe. Isiphepho somoya omkhulu kaDomoya. Umshaya wenyanga esigodlweni sawo uqatha kumncodo. Ya, umshaya wenyanga esigodlweni uqatha kumncodo lo. Futhi awuqatha kangaka kodwa uqatha kaningi.
kunjalo-ke ashila kenqapha ujemete bani kenqapha lokhu bonyela masaka Olundi eThekwini eGoli ePitoli eShowe eMpumalanga eThekwini iseTange iseFrahed kwaNongoma kuphi iseMelmot iseNkandla phakathi eNkandla kuphi shonile lezi ndawo zeNescott uyabona mhlawumbe indawo ezisalela eSouth Africa yonke ise-Cape Town la engakafiki khona ngendlela ekahle la esengihambe khona kizo zonke lezi ndawo la sengihambe khona bawutshela futhi kubala zidla nanzelisho unkani ungakhulumi lutho oyidlela ingezo oyidlela amanzi nengoma emnandi-ke akayidlalayo ngesidaba uyabona bekutshele futhi ukuthi cha siyamazi umfana uyageza straight Ulundi versus Nongoma versus Ulundi which one obona ukuthi ingangcono ukuthi singaphila kuyo kahle awusho Ulundi versus Nongoma awuyeke zonke lezi ezinye uthi Ulundi versus Nongoma usho futhi ukuthi na it's KFC or Hungry Lion or KFC KFC or Hungry Lion or KFC which one is the best bayeke bonke laba abanye KFC or Hungry Lion or KFC which one is the best ya manje kuthuma ngimetshiso kukhona Lion endala iLion then bese uba khona uCK metshiso iLion or CK Lion versus CK versus Lion which one is the best hamba ucheck uthi Viali or Relay Jeans or Viali noma Relay Jeans which one is the best kubambela namhlanje so besiqhubeke ngelinye ilanga insipho zitsha insipho eyimpuphu yokwasha insipho eyisophi lokunjani yokugeza 3 insipho eyisophi yokugeza insipho ezitsha insipho yokwasha which one is the best ngazi-ke ukuthi uzosho nawe ukuthi is the best ngani awukwenza umehluko insipho yokugeza yokwasha yokulokhunja yezitsha yabo ihlukene zonke ezokwasha because ziyawasha zonke futhi kodwa-ke ziwasha ngokuhlukana which one is the best noma uvele ihlanze ndaweni zenza insipho eyodwa nginenzela lamavidiyo la abantu abakhuluma kanje ngibuke nami ngendlela yami ngoba ngjawa ndoda ethanda ukukhuluma yezwa nje thina sijwayele ngisho ukukhuluma lamavidiyo lawo ngifikele nje umqondo wokunenzela wona kodwa manje ngibuye ngibuke ukuthi eyi indoda ethanda ukukhuluma indoda ethanda ukukhuluma akuzwakali into leyo isibhora wonke umuntu indoda ethanda ukukhuluma indoda ekhulumayo indoda ayithule ayithule umfana epipi ayithule